Okunye kwamoshakala ngalesa sikhathi kuncipha igama likaJesu esihlangane ngaye. Okunye kwamoshakala ngalesa sikhathi uJesu angaveli enkulumeni yakhe. Okuningi kwamoshakala ngalesa sikhathi uJesu kusangazwakali lutho ngaye, igama lakhe lingasathintwa. Kodwa igama seliqhamuka-ke manje, igama lomfundisi, igama seliqhamuka-ke manje, igama lomprofeti, igama seliqhamuka manje, igama likabishop. Kukhande ukuthi kuningi okuhle okwenzakele, kodwa uJesu kuleso senza kazwakali indawo kubizwa kubongwa yena, kugqanyiswa igama lakhe, kodwa kubonga umfundisi, kubonga umbishop. Kwamoshakala lapho okuningi bazalwane, ukuthi uJesu asimfake entweni yakhe uma sithi yenziwe uye. Bafowethu, uJesu indlela neqiniso. uJesu indlela neqiniso. Alikho elinye igama esilaziyo ngaphandle kwegama likaJesu. Yesikholelwa ukuthi wenza konke, akukho angakwenzi. Okusho ukuthi imisebenzi yakhe nodumo alibuyele kuyena. Thina senze lutho singabantu, we are just the vessels.